ukukhuluma. Bengihlamba ngeke ngikwazi ukukhuluma, kuyakhulumeka. Hallelujah. Hallelujah. Hey, uHlo Jesu bazalwane. That ayiphuma intutu ivoice namhlanje ayikho phela. Nkosi yami. Hallelujah. Kodwa uThixo uzangisiza egameni lika Jesu. Amen. Senidla insimini yami ke manje. La senidla khona sensimini yami bazalwane. Amen. Siyabingelela egameni lika Jesu siqala kuba nabo. Siyamuza udinga uyavakala usekhona. Amen. Uyavakala ulambile. Manje ulambeke ixesha elironke. Amen. Ngoba nami sengiyabheka usekushayeka mina la. Amen. Kodwa mase ngimela ixesha elide ubusubona ukuthi ngathi sengihlekile. Amen. Siyambingelela ke bazalwane egameni lika Jesu, Jesu Kristu inkosi, ngumntwana kaNkulunkulu ngenzela umusa ngelinye amalanga. Ngafumana umusa egameni lika Jesu kubizwa ngomntwana. Haleluya. Ngangingolahlekileyo, ngangimvu yolahleko, ngafumana uJesu noma uJesu wangifumana ekudukeni kwami. Haleluya. Athi umhlabeleli heyethi indaba hayipheleli lapha, iphelela emaphakatheni. Haleluya. Eyethi mhlawumbe ke sengasho ukuthi eyethi indaba akangithi yami ngoba ngazi ngeyakho, kodwa yami indaba ayipheleli lapha, iphelela emaphakatheni. Haleluya. Angazi ngawe kodwa ngazi ngawe ayipheleli, atazula ufunele yodwa elahlekileyo. Angazi uba nolahlekileyo namhlanje mama, kodwa uJesu uyamfuna entuza umfumana. Ungalenzi iphutha lokuthi usewufuniwe ubusungafumaneki. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu egameni lika Jesu. Sibonga zonke inkonzo ezidlulileyo. Sibonga abahlabeleli. Ngiyayiqala ukuyibona iworship team kanje. Qala ukubona abantu abasha ababantu abadala at the same time. Sijwayele ukubona abantu abasha abanamahloni. Ungabusazi ukuthi adalwa yini amahloni, kodwa ngiyazi dalwa isono nje amahloni. Ngoba mamthole kahle uJesu uyakususa ebusheni akubeke phezulu. Uyikhohle nokuthi umuntu omusha ngoba uunderstand into eyodwa ethi ayingami lento, ayinge-age lento, ayihambi ngeminyaka. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu, silamlisele lapha ngaze intabeni. Sele lapha uNkulunkulu uzosilekelela egameni lika Jesu. Uyuthi mawuvangela ngathi lingahamba ngibe nalento engathi ayizwakali, engathi lingaqhubeke kujuleni balizwe leliphimo. Haleluya. Cela ungene ezweni ke bazalwane egameni lika Jesu. Asikuba nozongilekelela ngesizulu sami namhlanje. Ngicela leli bazalwane ngiliphathe. Cela uphethe isizulu mekhona asilekelele egameni lika Jesu. Ifoni yami lapha kutata mhlawumbe tata ngicela balekelele khona isizulu esilapha ifonini lencane nje. Leli ngicela ukuliphatha nami kuze ngihambe nani, ngingabe umuntu ofundisa engaliphethe lakhe iBhayibheli. Amen. Siyanibingelela ke bazalwane egameni lika Jesu. Siyabonga. Kube kuya ngami bengizohlala ngilalele ngondlekile izolo ngasutha. Hallelujah. Oh, amen. Kumnandi kuba lapha. It's nice to be here. Ungekho lapho uphi. Kulesikhathi esibi kangaka usanesikhathi sokwehla wenyuke ebunyameni. Izwe lonakele kangaka. Lithi iBhayibheli uJesu umphosongo ophilayo. Ababalekela kuye bayalondeka. Mubalekela kuJesu uyalondeka. Hallelujah. Khona nje ophethe isona azisikhona lapha efonini yambazalwane. Nizophenya nani nibone ngenzela njani ngoba ngivile ukuthi isiXhosa cha singithethe moyo mangiphuma eGoli. Wathi ke yabona nje lawo yakhona isiXhosa sithethwa pha akusiso lesapha eGoli. Leso sazisa la eGoli siyimix. Phela salapha eGoli sibuya sihlangane nesilungu. Uthi ukhuluma isilungu athi sekhuluma isiXhosa. Amen. So silula ke leso egameni lika Jesu. Haleluya.
ngijabulile mangizwa khona ubaba Khomalo okhuluma kahle isiZulu sengizosikhuluma ke nami baba ngoba nginamahloni uthi awuyimi ngeke ngizokhuluma isiZulu angengidake ngakemphethe nami hayi sengiyathi ngiright ke egameni kaJesu amen ngomsombuluko ke bazalwane ulimi lesithathu la ngiqale khona ngathi ngizoyiqala kuGenesis indaba yami secishe ngiyivala namhlanje egameni kaJesu ufisa ukuyivala sewune understanding la ngiqale khona kulabade sinabo sigcine sithini bazalwane ukugcina nje nci sigcine nje ngokuthini iverse nje lokugcina sagcina ngalo nje chapter 3 obethini bazalwane Genesis chapter 3 hallelujah uGenesis chapter 3 belithi izwi lenkosi Adamu weayo hallelujah belithi izwi lenkosi Adamu ukuphi na awu amen libuza wena libuza nami ukuphi na because kukhona uAdamu abamqasheleyo uThixo bethi basindise kodwa baqashile at the same time kuyokusiza ngani ukuqasha qashela uNkulunkulu ungabaqashela abantu kodwa ungalenzi iphutha lokuqashela izulu amen amen uNkulunkulu hayi ngoba wayengambona uAdamu bazalwane wayembona kodwa wayefuna isolo yena ukuthi ukuphi uNkulunkulu wayenobudlelwano nomuntu ehla malithambama ilanga lithi iBhayibheli wayehla azoxoxa nomuntu ubuso nobuso kodwa ngenxa yesono leyo connection yanqamuka sewunayo yini wena leyo connection sewubuyelile yini ensimini ngoba kwakukuhle bazalwane ensimini sasingekho inkinga ensimini sasimlitha uThixo azoxoxa nathi ubuso nobuso kodwa ngenxa yesono kwanqamuka haleluya angizukuyilanda ke kude namhlanje ngibonile ngolesithathu uyengimoshela isikhathi uzoyifundela wedwa ujwayele nje abazalwane ukuyifunda ichapter from chapter 1 up to ekugcineni ufunde from Genesis up to Isambulo uzolekeleleka wazi ukuthi ivangeli lisuka phi liyapi ngoba mawungala ungawazi umsuka wevangeli ngeke uwazi isiphetho sevangeli mawungakwazi ukuzalwa kaJesu ngeke ukwazi ukubaleka kokusindiswa awu amen sizofunda Exodus chapter 3 egameni lika Jesu lithi iBhayibheli lami uNkulunkulu welokhe ezame njalo emlandela umuntu athi uhlabela ngesivenda athi unandaba nane awu amen unendaba nami uNkulunkulu uyini umuntu ukuba umlandele kangaka ingoba umenzile ngomfanekiso wakhe athi uThixo ngeke ngikudele ngeke ngikhathale nguwe haleluya wathuma uNoah wathi Noah yakho umkhumbi kusabantu bangene bakhusele basinde kulozamcolo khona ngoba ngidiniwe noma ngikhathele ilesizukulwane esho Genesis chapter 6 ethi uThixo ngayisola ngadabuka enhlizweni yami akayisolile uThixo ntambama ngawe omizulu likubuka liyathokoza yini amen inkambo yakhe yamthokozisa yini uNkulunkulu wathi ngiyayisola ngimenzeleni umuntu ngomfanekiso wami njoba ngihlupha kangaka nje njoba uhlupha kangaka nje uthini uThixo amen kodwa ngoba uThixo osibekezelelayo akafuni sifele ebunyameni sithi noma simhlupha asibekezelele
wathuma uNoah bangalalela abantu. Lithi iBhayibheli babedakwa, bephuza, beshada, begana, benza konke bengenendaba noNkulunkulu. Kwaze kwavala umkhumbi. Amen. Nalomkhumbi uzawuvalwa. Njoba shumela nje sikumemela emkhunjini onguJesu. Lithi iBhayibheli kwavuleka ohlangothini lukaJesu, kwaphalala igazi, kwaphuma amanzi, abakholwa kuye bayawusinda. Ilo mkhumbi esumemesela khumbi kuJesu. Usamqola ukhona kepha ngene emkhunjini. Inkinga sikhona ngene emkhunjini. Kepha abantu abafuna ukungena emkhunjini, bafuna ukungena emasontweni ngaphandle, bangangena emkhunjini. Namhlanje ke isihloko sami sizothi bambala umphetho bazalwane kaJesu. Asibambele umphetho wengubo kaJesu. Ungabamba umphetho wengubo ebefundisi, ungabamba umphetho webandla, kanti awubamba umphetho wengubo kaJesu. Awusukusizakala. Exodus chapter 3 lithi iBhayibheli lami uNkulunkulu uba ne-encounter noMose. It's very dangerous ukuthi uthubiziwe kanti awukazi uhlangane naye. Before amthuma uMoses wenza isiqiniseko sokuthi uyahlangana naye. Moses awukwazi ukuya eGibhithe ngingahlangananga nawe. Uhlangene yini noThixo noma uhlangene necawa? Icawa iyalimaza, icawa inezinto, kodwa khona indoda engalimazi. Bese kulimazile abantu, kodwa mawuhleli kuye ulimali. Amen. Ngoba uhleli kuye abekulimaza balimaza yena. Alethi happiness kuwe, alethe ukuthula kuwe. Amen. Wayibona umzalwane oyeka ukukholwa uthi ngoba ngilinyazwe umfundisi washumayela ngami ngoba vele awukakholwa. Washumayela ngami ngoba vele wayengibonile awukakholwa. Awu amen. Cela sifunde isihloko sibe sesithandaza. Exodus chapter 3 from verse 1. Ukubizwa kukaMoses nguThixo. Ukubizwa kukaMoses nguThixo. Tata cela umbuselizwe. Baba sibongile ngezwi lakho. Izwi lakho linamandla, liyaphila, lingumlilo odlayo. Malisidle nathi kulentente ngegama likaJesu waseNazaretha. Phengulula ingqondo zethu, phengulula inhliziyo zethu ukuze Nkosi usibuyisele endleleni yakho, usibuyisele Baba entandweni yakho, moyo oyingcwele ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga, thetha ngomkhonzi wakho, sewungathi uyaqala, sewungathi uyagqibelisa. Makunciphe yena, kuvele wena ngegama likaJesu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Uthi amen mongathakathi. Uthi amen mawungena imfene. Awu hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Amesenza ukusinda entendeni sibe ngenyawo. Hallelujah. Kawusukume ngenyawo. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Singadlala phansi. Themba ukuthi akekho selehlele. Nesike mayina imfene Nkosi yami. Ayiletha apha kumi ngizawuyigcina. Hallelujah. Kungenzeka iyamhlupha ayiletha apha kumi egameni likaJesu. Hallelujah. Bazalwane, akubalekile kakhulu ukuthi ngubani. Okubalekile ngumntwana kaNkulunkulu egameni likaJesu. Bese shilo ubaba ngibuye ngikhohlwe mina. Usuzongibuza ngaphandle hlanu baziphuma ukuthi ubani usukaphi. Kodwa la manje okubalekile uJesu egameni likaJesu ayingami. IngoJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu. Asingene ezweni elithi iBhayibheli lami isihloko ukubizwa kukaMoses.
ukubizwa kukaMoses uyabizwa namhlanje ntambama. Where are you, Adam? Hallelujah. uThixo akanandaba nezinto esizenzileyo, kepha unendaba nokuthi sikuphi. Akabheka usewone kangakanani, kepha ubheka ukuthi ukuphi. Noma sesimonile, but uyakukhathalela ukuthi ukuphi. Jesu Ungayi-8 le. Nkosi yami. Mawuzazi ukuthi angikho kwiposition, vela. Nanku mina Thixo. Nangu mina Thixo ngingenzi kahle. Athi umhlabeleli ngangiso nesibi, geza enkosini ngegama lika Jesu katholu kukhulu. Hallelujah. Ngangiso nesibi, ngegama lika Jesu ngathola ukukhulula. Awu amen. Asizange usomemezela icawe bazalwane, sizomemezela uJesu. Amen. Tata kunento endiyithandile. Angifuni ukuthi ngiyazinikela lapha kuphi la Eastern Cape. Kodwa ngithanda into eyodwa, ngilazi igama lale cawe. Kuba kusiyicawe lena. Amen. Kodwa ibandla lika Kristu. Number 2, angimazi unkosikazi kaBaba. Hayi Nkosi yami. Angimazi unkosikazi wenceko. Hey. Amen. Amen. Because akuyona icawe lena, ibandla lika Kristu. Hey. Esontweni ayavela amakhosikazi ahlale wodwa phambili. Esontweni. Bathi abantu baphathe lezi zinto zokuphephetha umoya. Bathi amane bethu ubone ukuthi hayi omama nceke kile. Hallelujah. Bathi obothi basipecial ke lapha. Hayi. Kodwa endlini kaNkulunkulu sonke siyafana. Kangenze ngithi mina kunkosikazi mase funda iBhayibheli, tifunda sisi. Akho nkosikazi apha. Funda. Athi wali umbiza ngosisi yazi yangilima, ngithi la akho nkosikazi. Mase ngimilela anginasikhathi seingane, akho ngane yami la, khona abantwana bakaNkulunkulu. Amen. Ume phambuka umntana nami ngifaka imvubu sendlini kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu ebiza uMoses, funda. Verse 1. Yes. uMose wayalusa izimvu zikaJetiro umukhwe wakhe, Yes. umpristi wakwaMidiyani. Yeah. Waziqhuba izimvu waya ngaphambili kwehlane, Yeah. waze wafika entabeni kaNkulunkulu. Wasiqhuba izimvu. Hey bazalwane, kunezinto ezokulithishela kuNkulunkulu wena ungazi. Hayi Nkosi yami. Wena uselusile nje kanti sewulithishela kuNkulunkulu. Wena wazi une-appointment noNkulunkulu, udinga ukuhlangana nawe. Kunabantu ababekwe izintweni ezithise kanti uNkulunkulu ufuna ukuhlangana nabo. Kunabantu abakhulayo hayi ngoba ekhula, uNkulunkulu ufuna ukuhlangana nabo. Bheka uThixo kule ngcaki yakho, uzawuhlangana naye. Hallelujah. Hallelujah. Qhubeka uyiqhuba izimvu, ukhuphuke nasentabeni. Mawuzobe shumayela sondela, mawuzobe bemezela ngoJesu sondela, uzwe uzawuhlangana noThixo. Ewe. Alenzi iphutha loku enjoy ukudansa, udanse kanti awahlangani naye. Awu amen. Amen. Funda. Verse 2. Yes. Kwabonakala kuye ingilosi kaJehova Yeah. elangabini lomlilo Yeah. ivela phakathi kwesihlahla. Yeah. Wabuka, bheka, isihlahla savutha umlilo. Buka nawe namhlanje ntambama. uMoses wabuka, wapay attention. Nasi isihlahla sivutha, kwenzenjani? Kwenzenjani? Sinabantu abangambuka uThixo namhlanje. Sithi sivutha isihlahla badlule ngendlela. Badlulile phayimini. Babona tata. Badlula begijima. Badlula ngathi ababona ukuthi kwenzakalani. Kanti bayafuna uThixo. Ngoba sinale into okudlula. Usuyivala indlebe ukuthi angifuni ukuzwa. Kanti izulu liyakufuna. Uvala amafastela omuzi wakho.
kanti izulu liyakufuna. Wengenayo uMoses lento ukuthi uzokhipha abantwana baka-Israyeli eGibhithe. Fisa ukukhuluma nezinceko ekuseni ntambama ukuthi mawuyinceko kaNkulunkulu ungayipleni into yokushumayela. Ungazuye nakumaBhayibheli ukuthi ufuna uma umfundisi. Bayalandwa abazolanda izimvu zikaNkulunkulu esilahlekileyo. Ngoba unizolanda ezitshebileyo wena. Wena uzonto esinemali wena obulambile. Amen. Uyinkosi umuntu obiziwe athabiziwe kepha belambile at the same time. Ngoba uyabheka ukuthi ungena malini ebhanka lakho. Uyasebenza noma usebenzi. Labo bangasebenza bashiye kanjalo. Amen. Aselanga abantu abanemali apha. Sisele imphefumulo. Hallelujah. Funda. Kepha isihlahla asiphelanga nokho. Yeah. Verse 3. Yes. Wayesethu Mose, mangiphambuke ngiye ngibone. Wayesethu Mose, mangiphambuke. Phambuka nawe ntambama. Ubona uThixo. Uyophambuka nini? Sulijwayela isonto. Ulijwayela icapha awuphambukanga. Uyahlabelela, uyashumela kodwa awuphambukanga. Umbonile yini uThixo noma wezwa ngaye? Wathini mhla uhlangana naye? Wathamba okwenzani? Kodwa mhlawumbe sidithwe ukuthi asikatshelwa ukuthi siyokwenzani. Asikathunywa. Webazalwane, wonke umuntu uthunyiwe sindisiwe namhlanje. Akekho umuntu ongathunyiwe namhlanje. Uthunyiwe esikolweni, uthunyiwe emsebenzini, uthunyiwe emphakathini uhlala kuwo. But incaki yakho ukuthi awuphambukanga. That is why ungena into oyithunyiwe. Uma sewuhlangene noJesu Sunday school, awumdluli omunye umntwana ungamtshelanga ngento wahlangana nayo. Uwasifazana waseSamaria wasehlangana noJesu, lithi iBhayibheli washimbisa yakhe phansi. Wotshela abantu. Watshela nini abantu? How many years wasindiswa? Ulishumayela nini ivangeli? Funeka siya abantu apha abosala beshimbisa zabo bayotshela abantu ukuthi khona intende beyipha. Khona into engiyitholile na ungayithola. Amen. Hlala umuntu ucindezelile, hlala nesangoma. Uyasibona silenga inyongo, silenga zonke lezi zinto. Ungasitsheli ngoJesu okhulula ngoba ukhululekile nawe. Amen. Funda. Mangiphambuke ngiye ngibone lesi sibonakaliswe sikhulu ukuba isihlahla asishingani. Yeah. Verse 4. uNkulunkulu esebona ukuthi uyaphambuka ukuyobuka, uNkulunkulu wambiza ephakathi. uNkulunkulu nindethe yodwa abazalwane. Siphambuka nini? Esembonile ukuthi uyaphambuka wasiyambiza. Jesu. Akababiza bangaphambukanga. Njoba umamukela uJesu uphambukile. Njoba uvuma ngenhliziyo ukholwa nje ngoba uphambukile uzawumbona uThixo. Ngeke umbone ungaphambukanga. Mawujoyina icawu ngeke usumbone uThixo. Amen. Funda. Wathi Mose, Mose. Yeah. Verse 5. Yes. Wathi ngilapha. Wayesethi ungasondeli lapha. Yeah. Khumula izicathulo zakho ezinyaweni zakho. Yeah. Ngokuba indawo omi kuyo ingumhlaba. Khumula izicathulo zakho. Ngokuba indawo kuyo iwumhlabathi ongcwele. Kongashiyo into enziwa lapha eZayoni le. Ukushiya icathulo pha ngaphandle. Kongashiyo lonto. Bashiya icathulo ngaphandle bathi la kwindawo engcwele le. Sale sitshontsho icathulo ngathi ngatshontsho nami ngazilanda. Mangalazi nje ibandla. Elishiya icathulo ngiyakunazi icathulo mina. Uzoyilanda. Amen. Kodwa ngenxa ukuthi abantu abanayo understanding kwakukhulunywa ngani. Bathathe le nto bayenza inkonzo. Amen. Khumula imbathatha.
ngokuba le ndawo ingcwele osewumi kuyo ngoba uThixo ongcwele wayefuna naye abengcwele uMoses then aqhubeka agqoka impahla zakhe ahambe. Amen. Funda. Verse 6. Yes. Wathi nginguNkulunkulu kaYihlo, Yeah. uNkulunkulu kaAbraham, Yeah. noNkulunkulu kaIsaka, Yeah. noNkulunkulu kaJakobe. Address. Tshele address. Before sikhulume Moses. ngiuNkulunkulu kaYihlo. ngiuNkulunkulu kaAbraham. Address leyo. Ungadideki. Ungacabanga ukuthi labo Thixo baseyintabeni Moses. Abakhonzwayo la emahlathini. No. ngiuNkulunkulu kaYihlo. Oyekhona emandulo. Umhlaba ungakabi bikho. Yes. uMose wasithi ubuso bakhe Sithi ubuso bakhe. Yeah. ngokuba wesaba ukumbheka uNkulunkulu. Yes. Verse 7. Yeah. Wayesethi uJehova, Yes. ngibonile nokubona ukuhlupheka kwabantu bakho. Inhloso kaNkulunkulu ukuthi ahlangane noMoses kuqala. uMoses uzahambe azi ukuthi uthunywe ubani. Kalenzi iphutha lokuthi uphumela ungazi ukuthi uthunywe ubani. Awukathunywa yimi. Awukathunywa ngodada apha. Uthunywe uThixo. Asengaphakama igama labantu. Akephakama igama likaNkulunkulu. Namhlanje mawuhlangana nabantu bakubuza ukuthi ukhonzaphi. Ungaphansi kogcobo lukabani. Ukweliphi isonto. Akubalekile konke lokho imkhukhu kaSathane leyo. Amen. Amen. Akayifuni leyo nto uThixo. Ufuna ukuphakamela igama. Futhi uzawuzwa. abaseGibhite Yes. ngizwile ukukhala kwabo Ngizwele ukukhala kwabo. ngenxa yabacindezeli Bamba. Ayi. Uyayizwa yini imphefumulo ekhala endlebeni zakho? Uyabezwa yini abantu abasindwe isono mawushumayela? Noma uyamotivate nje. Amen. Amen. Sabizela ukuzwa abantu abasindwayo sibakhulule esonweni zabo. Hayi namhlanje abakhululu basonto bayasindwa. Bayanikela abathwele. Baya enkonzweni evrisane bayasindwa. Abakhululeki. Makuthi buzela so prepared ukuthi ake ngibuke iposition eright ukuthi ngiyiginqa bazongwisa hambe wrong. Akuyisho umuntu la. Umuntu utshelwa izwi. Izwi lizawumwisa.